Kwathula ngalo sikade. Bafuna mali. Bese kuthule kanje ngazathi kune-COVID. Akusadluli noma ukulahlile nje la esikadini. Awunako. Kwenziwe njani? Siyamyeka noma siyamlanda baba? Hayi bafashe simfundisele lo. Breaking news. There has been a discovery of a very dangerous animal crossing the borders up to South Africa. If you're anywhere in the whole of Okuzofika la kuzothenga sokubamba inkunzi yezwa. It's Cuba side fam. Sabe malu. Tonight. Kosobuki feeling. Kate bem social bet tsunami. So drink cool. We can all tell stories. Not to make you put on give you a sob story. But sometimes you get down. Wena ndoda ubone manje uthi jumping. Manje lo muntu esimthuma idrink akabuyi namanje. Emajita ngazi nami kwenzakalani la. Ubani ongayizwa umqalazi? Yasithi nokujila uzobuya khona manje. Indoda kuthunakala. Amagitara Noma sengole ngabanje inkunzi. thanda ukuthunukala. Bani lezi hlamisa ibamba inkunzi. Ndoda ngabe Thanda inkulumo nabantu. Thathi kubeka. Beka. Sure. Scoop. Lento iqale mangishiya ubhuti wami kwalahleka isifuni sami. uNkulunkulu. Ekuseni ngubani noma sa? Ndoda azike nje sobuza. Fana nibuza. Yewe madoda inyawo aqalula. Alikhiza usinike na insimbi. Madoda zola. Ay. Madoda ngiyakhuluma nizwa. Sela. Ay.